Umama ubeyikho konke kimi ebengikudinga kumuntu emhlabeni. Kuyona yonke into ebengiyenza ubesephenduka umlandeli wami omkhulu empilweni. Okumanje ngabe umnami lana uthi angiqhubeke ngenza kahle. Nginesiqiniseko ngabe uphethe ubhiya wakho uqashiya ngawo ngabe ukikiza kuqala ushaya ihlombe utshela abantu ukuthi nangi ingane yakhe. Ngize ngimkhuze ngithi mama ayikahle ungibukanisa nabantu. Ubehlala emnami ethi kuzolunga impilo iyashisa esandleni ifana nelahle. Bezizwana uma engaphuzile ngoba bekhuluma izinto eziqondile. Ubenokuthi angiqinisele ngiqhubeke ithemba ngingalilahli ngiseza kahle empilweni. Isipho umama akangipha sona kunazo zonke izipho ukukholelwa kumina empilweni. Ziningi izikhathi ngizenyeza ngaye phambi kwabantu ngoba bengiphathisa ngamahloni uma esephuzile. Kodwa wami bengafani nabanye omama umama. Emphakathini umama ubeyilo mama odelelekile engahloniphekile kodwa yena ngokwakhe ubezibone umsizi futhi ebalulekile. Ngoba ukuthi makunomcimbi emzini abantu umama ubevuka ekuseni ayopheka lize lishone ilanga emi ngezinyawo zakhe washa amabhodo nezitsha ethunywa njengengane encane. Bekuthi makushoniwe komakhelwane ubefika kuqala ehle enyuka eboleka izitulo zokuhlala abantu namabhodo bekungathi uyena osuke eshonelwe. Ubengafani nabanye omama uma wami. Uma wami ubenegugu ngami ehlale nomsindo ngami ekhuluma.